Mini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelo 180 inkosi kusukuphama kwena. Wozani nonke zizwe. Amen. Isihloko senkonzo yanamhlanje sithi ngiyabazonda labo abakhonza oNkulunkulu abayize. Ngiyabazonda labo abakhonza oNkulunkulu abayize. Incwadi yamaHubo 31 verses 6 to 8. Ngiyabazonda labo abakhonza oNkulunkulu abayize. Kodwa mina ngethembele kuJehova. Ngizakwethaba ngijabule ngomsa wakho. Ngokuba ukubonile ukuhlupheka kwami, wazinaka izinsizi zemphefumulo wami. Awunginikelanga esandleni sesitha, wazimisa izinyawo zami endaweni ebanzi. Amen. Amen. Lamazwi enkosi uDavida sawafundelwa ingilosi mhla isifundisa ngezinto eziningi. Sengizwa sekunezihlakaniphi esezisho lokhuya nalokhuya besola intando noma into abangayazi. Kokunye lo muntu wasezulwini uthi ayikho into edabukisayo njengokubona abantu bephethe isicephu nehlahla beya esibhedlela noma emathuneni bethi bayolanda umuntu osewafa. Anazi yini ukuthi umoya ukwazi ukuba sezindaweni eziningi ngezikhathi zonke noma ngesikhathi esisodwa? Uyaqhubeka lo muntu wasezulwini uthi kungcono mhlawumbe ukuba ngehlahla nilanda isidumbu somuntu ongakangcwatshwa, ngoba umoya womuntu uyasiphekezela isidumbu sakhe uma singakafihli. Uma nikhuluma nomoya womuntu nithi akangene emotini, nimtshela ukuthi usewela umfula, kanti phakathi kwenu nalomoya enisuke nihamba nawo ngubani osuke ebona omunye? Kumele nazi ukuthi umoya uhlakaniphe ngaphezulu komuntu osenyameni. Umoya unamandla ngaphezulu kumuntu osenyameni. Ukwazi ukubona ngisho into ingakenzeki. Iyaqhubeka ingilosi ithi uhamba uyolanda umoya esibhedlela noma emathuneni kuyingozi, ngoba ulanda umoya onganaso isiqiniseko sokuthi lo moya obuya nawo yiwo yini obuwulandile, ngoba awuwuboni. Yonke imimoya iyathanda ukuthathwa iyobekwa lapho ezofike yondliwe khona. Uthi-ke unkosazana uYeshua waya entabeni eyolanda uNkulunkulu, eyolinda uNkulunkulu izinsuku ezingama-40, kodwa uNkulunkulu akazange afike kuye. Esikhundleni salokho kwafika uSathane, okwaba nguye omlingayo izinsuku ezingama-40, kodwa yena wayeyofuna uNkulunkulu. NoShembe umprofethi waya entabeni eNhlangakazi izinsuku ezingama-20 eyolindela khona uJehova. Kodwa kwaqale kwafika imimoya eminingi neyahlukahlukene. Lowo nalowo wathi, Shembe, yimina uNkulunkulu obekulanda entabeni yaseNhlangakazi. Kodwa uNkulunkulu waze wafika ngesikhathi sokugcina. Ungase ucabange ukuthi uma uYeshua noShembe bathi belindile kwafika kubo uSathane ezobalinda. Wena uma uthi uzolanda umoya, ubona kanjani ukuthi ufice lo moya ubuzowuthatha? Noma kuvele kwagaxeka nje noma yimuphi umoya ongagcina lowo moya ulandile usuwukufa kuwe. Ithi-ke ingilosi, nina abakholwayo ningayi kolanda imimoya esibhedlela noma emathuneni noma phi-ke nje. Uma ungena endlini. Bese umuntu ongasekho umbize ngokuthandaza noma ngomnikelo, uyosabela nomaphi lapho ekhona, enze konke okushoyo, ngoba uyobe ezwa futhi ekubona, ngoba ukhona yonke indawo. Ngakho akudingi ukuthi uze uye emgwaqeni uyobiza uyolanda umphefumulo wakho. UShembe thina wafika wasifundisa ukukhonza uNkulunkulu oyedwa, uMdali wezulu nomhlaba, ogama lakhe nguJehova. Lo Nkulunkulu simkhonza ngokugcina imithetho yakhe owayishiya kuMose. Umthetho wokuqala uNkulunkulu wethu uthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Lokho kusho ukuthi ungabi khona enye into noma omunye umuntu omlinganisa noNkulunkulu noma nganhloboni yokumkhonza. Inkolo kaMenzi wezulu nomhlaba esayemukela entabeni yaseSinayi yona inoNkulunkulu oyedwa. Umthetho wesibili uthi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo. Isikhathi esiningi amakholwa akakwazi ukubona umehluko okhona phakathi kokuthi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo nokuthi ungazenzi izithombe ezibaziweyo. Ungasenza isithombe esibaziweyo uma kusho uNkulunkulu ukuthi senze. Kodwa kufanele ukuba uthunywe nguye uNkulunkulu ukuthi yenza leso sithombe. Ungazenzeli ngokwakho. Ngenkathi uJehova ethi uMose akenze umphongolo wesivumelwano, Wathi akabaza amakherubi noma izingilosi bese ezibeka kumphongolo ehlobise ngazo. Lezo zingilosi kwakuyizithombe ezibaziweyo. Kodwa kwangayisisona ukusenza ngoba kwakusho uNkulunkulu wayengazenzeli yena ngokwakhe. UNkulunkulu wabuye wathi uMose akenze inyoka yethusi Okothi uma abantu beyibuka noma bebeshawe inyoka baphile. Naleyo nyoka yethusi kwangayiswe isithombe esinqatshiwe ukwenziwa noma isithombe ozenzele sona, ngoba uMose wayengazenzeli lesi sithombe kodwa ethunywe uNkulunkulu. Amen. Ebandleni lamaNazaretha kuba nezithombe noma amafoto abaholi, amalunga azakhayo bese ezifaka ezingutsheni zazo. Ziningi izinkolelo zamalunga ngalezi zithombe noma amafoto, kodwa angifuni ukukhuluma kabanzi ngalezi zinkolelo. Njengomholi wamaNazaretha kaNkulunkulu, Nezami amalunga e-NCG ayezenza abese ehloba ngazo ngokusifaka ezingutsheni ezizigqokayo. Kodwa amalunga ase-NCG ahlangana nempi yamanye amalunga amabandla akwaShembe bethi esami isithombe asingafakwa ngoba mina angisiye umholi wakwaShembe ngesibongo. Kwabe sekungenela ingilosi, sekungenelela ingilosi. Yathi kungenzeka kanjani ukuthi umuntu ongumgcotshwa kaNkulunkulu kuthiwe esakhe isithombe singefakwe bese kufakwa izithombe zabantu abazibeke bona ngoba kuthiwa bangabakwashembe. Yathi ingilosi izithombe kufanele zifakwe ngamaNazaretha ngokwasezulwini ngezami kunalezi zabaholi bakwaShembe, ngoba mina ngibekwe uNkulunkulu ukuthi ngenze. Amen. Kodwa emva kwalokho ingilosi yabe isizimisa zonke izithombe. Ezifakwa emzimbeni noma ezimotweni. Yathi lo mkhuba udukisa inkolo ngoba kushiwo izinto eziningi ezidukisa inkolo ngalamafoto. Ngoba abantu bafundiswa ukukhonza amafoto kunokukhonza uNkulunkulu. Okuphambene nezimfundiso zomprofethi. Yabe isithi ingilosi ibandla lizoba ne-emblem, ibandla laleli leNazareth Church, leli bandla lizoba ne-emblem noma uphawu olunganaso isithombe somholi. Le emblem iyona eyahlusa leli bandla kwamanye amabandla. Kuleli bandla-ke manje esikhundleni sesithombe somholi sisebenzisa uphawu lwebandla. Uma ifodo ulifakile lingaba sengutsheni yesonto okungumNazaretha ngoba wona ufakwa esontweni kuphela. Ngakho-ke e-NCG izithombe zabaholi asivamile ukuba sizifake. Ngaphandle kwalezo ebesivele sinazo ngoba akushiwongo ukuthi sizilahle. Ngalokho ingilosi yayigcizelela ukuthi kuleli bandla sikhonza uJehova kuphela. Amen. Futhi nguyena yedwa esethembele kuye. Ngakho-ke Sesivele sizithulele nje uma sesizwa isihlakaniphi sesiqhamuka nakho konke ukukhuluma okuzama ukubukela phansi uJehova ngokuthi mhlawumbe uJesu noma uShembe nabo bangonkulunkulu noma balingana noNkulunkulu. Yize kuchazwe yibo ukuthi bayizithunywa zikaSomandla. Ngamanye amazwi la angisho ukuthi uma unesithombe silahle, kodwa isithombe usifakayo usifake engubeni yesonto, usifake engutsheni nje yakho. Into esiyisebenzisayo i-emblem yesonto. Ngoba abantu bese bakholwa ey'thombeni kakhulukazi laba amamandla kwaShembe. Yathi ingilosi ayihambi kahle kahle. Kule ntshumayelo ngizogxila ezimfundisweni zomprofethi ukuze kungabi bikho ukudideka kokuthi thina amaNazaretha uShembe usifundiseni, usifundise ukukhonza uJehova yedwa. Siyefana ngokwenkolo ne-Islam, okuyinkolo yamaSulumane. Ngike ngezwa omunye umKristu ehlasela inkolo yeTestamente Elidala, ethi uJehova kwakuyisithixo, kodwa uNkulunkulu wangempela nguJesu. Kusho umfundisi. Le mfundiso umuntu othi ukholiwe kodwa ehlasela uJehova yethusa. Ngishiya kumaKristu ukuyiqondisa lento ngoba iyingozi enkulu. Omunye ngizwe ethi iSabatha ngelamaJuda. Kulesikhathi samanje sinayo iSabatha. UYeshua ungumprofethi kaJehova njengaye uMahomet noShembe. Ama-fanatics ke engasho akuthandayo. Kodwa leyo mfundiso leyo imfundiso yeBhayibheli engenakushintshwa umuntu. Ngihlale ngikugcizelela ukuthi inkolo kaJehova yaqedwa ngamaRoma emva kwaYeshua nabafundi bakhe. Emva kokuqedwa kwenkolo kaJehova, amaRoma asungula inkolo yobuKristu, kodwa okwase kuyinkolo esisungulwa ngokwezepolitiki. Eyayingesenayo umprofethi. Kuthathe iminyaka engaphezu kwenkulungwane inkolo yamaHebheru yaqedwa inkolo eyasungulwa nguConstantine. Yikho sekunamakholwa athi uJesu mkhulu kumbe ulingana noJehova. Le nkolo kaJehova ize yavuswa eSouth Africa ngumprofethi u-Isaiah Shembe. Simazi njengomqali wendlela noma ubaba mkhulu. Namhla ngiyafisa ukucacisa imfundiso kaShembe ngokukhonza uJehova yena yedwa. Nguye owavuselela ukugcinwa kwemithetho kaMose njengoba yayifundiswa ngabaprofethi abamlandelayo, kuhlanganisa naye uYeshua. Kubalulekile ukuthi le nkolo efundiswe uShembe ngokuthi uJehova uyena yedwa uNkulunkulu siyigcizelele ngoba iyona nkolo ekhona kuphela, ayikho enye. Noma umuntu omKristu engathini noma engathini, kodwa uNkulunkulu munye, uJehova akalingani naNkulunkulu. Amen. Lapha sicaphuna intshumayelo yomprofethi uIsaya Shembe njengoba injalo. Ngoba lo mprofethi wayenomabhalane okwakuthi uma eshumayela noma ethandaza yena ebe ebhala phansi ngaso leso sikhathi. Ngiyafisa ukusho ukuthi akakho umprofethi owayefana nomprofethi uIsaya Shembe. Ngomprofethi Isaya Shembe wayehamba nomabhalane ethi ekhuluma ebebhala. Akuyona inkulumo eyabhalwa emva esewahamba emhlabeni, yayibhala ngaso leso sikhathi. Le ntshumayelo wayenza emzini wakhe okuthiwa i-Gospel ngo-1927. Uthi-ke uShembe Siyakholwa ukuthi kukhona ukungena emzini oyingcwele lapho kubuthene khona kwasekuphakameni kuJehova umninimandla onke, uyise wabamkhonzayo. Kulo muzi akungeni noma munye ogama lakhe alilotshiwe encwadini yokuphila. Amen. Umuzi wasekuphakameni ebandleni lamaNazaretha kumele iJerusalema. Okwakuyilona kwakuwumuzi omkhulu kwa-Israyeli. Kwesinye isikhathi uma uShembe ekhuluma ngobuNazaretha uthi ekuphakameni. Kanjalo futhi uma ekhuluma ngezulu Uthi uShembe ekuphakameni, njengoba kwakunjalo nakwa-Israyeli. Sifunde thina sicabanga ukuthi iJerusalema isezulwini. Lapha uShembe usifundisa ukuthi uma sihamba emhlabeni sizoya kuJehova ezulwini. Imfundiso kuleli bandla ukuthi uma sihamba emhlabeni siya kuJehova emzulwini. Nokuthi ezulwini kuhlala abangcwele bodwa, abagcina umthetho kaJehova. Asingeni isono khona. Ngoba umuntu ongcwele umuntu ogcina umthetho kaJehova. Lokho kufanele kuhlale la kubo bonke abantu, noma bangamaKristu noma bangamaNazaretha. Ukuthi awukwazi ukuthi umuntu ungcwele engagcini umthetho kaJehova wonke. Uyaqhubeka umprofethi uthi, Namuhla ngiyafisa ukuba nazi ngabafileyo, ukuze lowo nalowo alungise indlela yakhe, ngokuba kwelizayo kukhona ukuphila kanye nokufa. Abafile yilabo abangangenile emzini oyingcwele. Abafile yilabo abangekho ezulwini ngenxa yokuhamba kwabo okusebumnyameni. Bafumana ukufa okubuhlungu okungukufa kwesibili. Abaphilayo yilabo ekufeni abazuza umusa, iNkosi ebavusa bengakwembethe ukubola, ibangenise emzini oyingcwele. Labo yibo abalidlayo ifa Lombuso wezulu. Abangcwele. UShembe uchaza ngohambo lwethu ekufeni. Uthi umuntu ekufeni ongayi ezulwini uyena osuke efile. Ngaye mazwi ma ufa kodwa ungayi ezulwini ufile. Ngoba usuke elahliwe esefe ngokomphefumulo. Ngokampanzi. Kodwa uma ekufeni kwenyama umphefumulo wakho uye ezulwini. Ngoba noma inyama kodwa uma ekufeni kwenyama umphefumulo wakho uye ezulwini ngoba noma inyama ifile kodwa umoya wakho usuke ungakwembethe ukubola uyindlalifa lasezulwini. Uma uthe uma ufa waya ezulwini uyindlalifa yasezulwini, awukwembethe ukubona. Ngakho-ke awufile ngoba umphefumulo wakho awulahliwe. Uma eqhubeka uShembe uthi ngizwile abanye bethi ofile ufile. Angazi noma wake wakufuna yini ukuthi kwakuyini ukuvuswa kwenkosi emathuneni. Incwadi kaPetro yokuqala isahluko sesithathu uvesi 18 to 20. Uma inkosi yavuswa kukhona ukuvuka kwabafileyo. Nxa kungekho ukuvuka kwabafileyo kavuswanga naye uKristu. Nxa nithi nina abakholwayo nimunye naye nikuphika kanjani okuyiqiniso? Nikuphika kanjani ukuthi okholwayo egameni likaYise nelakhe neloMoya naye uyovuka ngokuba omu emunye nowavukayo? Ibalulekile le nkulumo eshiwo ubabamkhulu uma ekhotha le ncwadi. Le ncwadi ithi ekufeni kaYeshua Wahamba ngomoya wayoshumayela abantu ababefe ngesikhathi sikaNowa. Uthi-ke ubaba omkhulu uma ngabe kungekho ukuvuka afileyo, ubaba uJesu wahamba kanjani wawushumayela abantu abafile? Ngoba laba bantu okuthiwa uJesu wahamba wabashumayela ngomoya babefe ngesikhathi sikaNowa thousands of years ago. Kodwa wahamba wayobashumayela. Umshumayela kanjani umuntu ofile? Nina bantwana basekuphakameni, yazini lokhu namhlanje. Ubusisiwe ongamthukuyise nonina athi bangamadimoni, njengokwenza kwabangaqondi, bephendukezela ivangeli belenza indaba yabo yomdlalo. Kuhle ukuba ngisho kini ngithi indawo yabaphilayo ikhona kini kanye nezingilosi. Ohamba ngokulunga iNkosi iyomvusa imngenise eParadesi okungumbuso wayo osekuphileni okuphakade. Thina Uyasigarantela uShembe ukuthi sizokuya ezulwini. Ngoba singcwele. Ungakwesabi ukuthi ungcwele. Uma nje uhamba ngendlela kaNkulunkulu, ugcina umthetho kaNkulunkulu ungcwele and uzokuya ezulwini, akudingi ukuthi uze ungabaze lokho. Le mfundiso kaShembe iphikisa eyamanye amaKristu athi akukho ukuvuka kwabafileyo. Ufile ufile. Ngakho-ke uma umuntu esefile bese kuthiwa uyavuka, lowo moya ovukile kusuke kungasiwo umoya wakhe kodwa kungumoya wamadimoni. Asho njalo amanye amaKristu, hhayi wonke, ukuthi uma ngabe ukhuluma ngomuntu osewafa futhi uyavuka wafika kuye, hhayi kwakungawuye lo, kwakuyidimoni lelo. Ngoba umuntu ofile ufile. Kodwa uJesu wahamba wawushumayela abantu abafile. Uthi ubabamkhulu lemfundiso ayisilo iqiniso. Uma iliqiniso kwenzeka kanjani ukuthi ekufeni kukaYeshua bese uyoshumayeza abantu ababefe ngesikhathi sikazamcolo okwenzeka ngesikhathi sikaNowa? Umshumayeza kanjani umuntu? Osewafa. Ngoba isikhathi phakathi kwaNowa noYeshua mhlawumbe sidlulene ngeminyaka ewu-thousands, angazi. Kodwa isikhathi eside kakhulu. Kodwa uJesu nangaleso sikhathi wahamba waya lapha le moya yayikhona wayoshumayeza. Umushumayeza kanjani umuntu ofile? Uma umuntu ofile engakwazi ukuzwa, engakwazi ukukhuluma. Uthi-ke uShembe, uma kungekho ukuvuka usufile, noYeshua akazange avuke. Ngakho-ke amaNazaretha angalokothi abize abazali babo abangasekho ngokuthi bangamadimoni. Kuleli bandla asilokothi sithi abantu abangasekho bangamadimoni. Noma bekhona abangamadimoni ngokwezono zabo, hhayi ngokufa. Uyaqhubeka uShembe uthi, Ngiyazi ukuthi abafile bayisihibe kwabaningi ngenxa yokweqiwa uthando lwabo. Kuhle ukuthanda umzali wakho nesihlobo sakho. Lokho akukubi kuJehova. Kodwa ningaweli ekubathandeni okwedlula uThixo, funa niduke, nenze okuphambene nomyalo enginiyala ngawo nowayalwa ngawo kuMathewu 10 verse 37. Niyabona uShembe waye njalo uma eshumayela wayekhotha iy'ncwadi. Nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anisekuwakhonza amadlozi, nomthetho othi anisahlangani nabafowenu abenza okunjalo, ngoba abenza okunjalo bayanengeka kuJehova. Ngaso leso sikhathi babuza oNkwanyana noMzilemu bathi, Nceku yeNkosi, angeke sahlabela sabahlabela okhokho bethu na? Waphendula umprofethi wathi, Cha, bantwana bakaNhliziyo, okwenu kuhle ukuba nibakhumbule elatini elikhulu emzini kaJehova ekuphakameni, kunokuba nenze njengalabo abangenaye uThixo. Ayikho into engiye ngiyithole imnandi njengokulalela kukhuluma ubaba mkhulu. Ngoba uzwa ekhuluma nje ukuthi kwakuyisimangaliso somuntu lesi. Kwakuse-gospel ngo-1927 mhla ubaba mkhulu efundisa amaNazaretha ukuthi engawahlabeli amadlozi. Kodwa kunamaNazaretha awahlabelayo amadlozi. Bese ezivikela ngezinkulumo zeNkosi iLanga. Kodwa lezi zinkulumo zi-out of context. Kujwayele ukuthi ufice kukhuluma kukhuluma iNkosi iLanga, kodwa abantu abakaze beyilalele yonke intshumayelo yeNkosi iLanga ukuthi ayiyona lento abayikhulumayo. Ngisho bekungebe njalo, awukwazi ukuchitha umthetho kaNkulunkulu Okugcizelelwe ngubabamkhulu ngentshumayelo yeNkosi iLanga. Ngoba umthetho wokukholwa ukubabamkhulu. Thina asiwo amaKristu. Wona achitha imithetho kaJehova nezimfundiso zikaPawulu. INkosi iLanga yazisholo yona ukuthi yize ethe uShembe isisekelo salobu buNazaretha ngumthetho kaMose. Kubhalwe phansi ukuthi isisekelo sale nkolo umthetho kaMose. So awukwazi ukuchitha umthetho kaMose. Ngoba will be contradicting ourselves. Nomholi webandla akakwazi ukukhuluma into ephambene nomthetho kaMose ngoba kubhale phansi nguye ukuthi sihamba ngomthetho kaMose. UShembe waphendula ababebuza ukuthi kusho ukuthini, kusho ukuthi abasezukuwahlabela namadlozi. UShembe wathi cha, anikwazi ukubuye nihlabele amadlozi ngoba umthetho kaMose uyakwenqaba lokho. Ngaphandle uma ngabe senihlubukile. Uthi-ke uShembe. Bantwana bakaNhliziyo, okwenu kuhle ukuba nibakhumbule elatini elikhulu emzini kaJehova ekuphakameni, kunokuba nenze njengalabo abangenaye uThixo. Namhlanje sizobe sineminikelo lapho esinikelela khona abantu bakithi abangasekho emhlabeni. Iyona ndlela esibakhumbula ngayo. Ma kuwumhlangano njalo siba nomnikelo oqondene nje nabantu bakithi abangasekho emhlabeni. Umuntu nomuntu enikelela umuntu wakubo ongasekho emhlabeni, wakubo ongasekho emhlabeni. Ilokho okunikela, ilokho okubakhumbula thina esikwaziyo. Ngoba sibakhumbula through uNkulunkulu. Ngoba uyena owaziyo ukuthi baphi nokuthi yini abayidingayo. Akufanele-ke ukuthi kuthi uma amanye amakholwa ehlubuka uNkulunkulu bese behlubuka uNkulunkulu ngeNkosi ilanga belwa nabo abavuse bese belwa nabavuselela umthetho kaNkulunkulu. Amanye amaNazaretha ayayihlubuka uNkulunkulu esebenzisa intshumayelo yenkosi ilanga, which is out of context, which even if it is in context ayikwazi ukuba ichithe umthetho kaNkulunkulu. Amanye amaNazaretha ahlale elwa nathi uma sifundisa abantu ukuthi ngobuNazaretha akahlatshelwa amadlozi. Yes. Asikwazi ukushintsha lokho ngoba kuthiwa sivusele umthetho kaNkulunkulu. Uma umthetho kaMose uthi asingawahlabeli amadlozi, asingayidli inyama ehlatshelwa amadlozi, asikwazi ukukushintsha lokho. Basaqhuba le mikhuba okukhulunywa ngayo kuMakhosi esibili isahluko 17 verse 32 to 36 lapho umprofethi ethi babezenzela abapristi phakathi kwabo besezindaweni eziphakemeyo ababehlabela kuzo ezindlini eziphakemeyo ababezakhile. Baqhubeka nokukhonza uNkulunkulu babo njengomthetho wabezizwe ababethunjwe phakathi kwabo. KwakungamaHebheru lawo esehlubuka uNkulunkulu. Kuze kube manje basebenzisa imikhubo yabo, imikhubo yabo yokuqala. Abamesabi uJehova, abazilandeli izimiso zakhe. Imithetho nemiyalelo kaJehova owayala ngakho abantwana bakaJakobe. Angazi noma niyayizwa le nto ukuthi le nto eyenziwa amaNazaretha kwaShembe yayenziwa amaHebheru. Nabo bavusa imithetho yalabo ababethunjelwe kubo, nabo bagcina sebekhonza abanye onkulunkulu. But kulabo, njengoba nakwa-Israyeli basala abafana abathathu, nathi noma engahlubuka onke amaNazaretha kodwa thina sizosala. Ngoba nakwa-Israyeli kwathi onke ama-Israyeli esehlubukile ethunjiwe, kodwa baba khona abafana abathathu, oShedreki noMesheki no-Abednego. Bathi thina sikhonza uNkulunkulu ophilayo, ngeke size sikhothamele isithombe. Fanele nathi ukukholwa kwethu kume lapho. Don't look at the number of people, look at yourself. Ukuthi mina ngiyomkhonza uJehova yedwa noma ngingaba ngedwa. Amen. Amanye amaNazaretha asaqhubeka lapho kwagcina khona abantwana bakwa-Israyeli baphikisa uJehova. Uyaqhubeka umprofethi kaJehova uthi, Batabami, ukufika kwethu kulo mhlaba kwaba ukuzokhulula amathambo alele othulini lomhlaba, nemimoya yawoyihlo entuntayo eyayihlala emathanjeni njengezinyoka. Sesifikile thina koShembe, oyihlo bavuka emathuneni, bahlabelela bathi, Kade sivalelwe, teta singene. Simkhonze uJehova. Namuhla avuliwe amasango. Uma ngabe abantu bayazi bebezothuthana bebezobuthana kanye nathi ekuphakameni sikhalele abasekufeni ngoba basosizini. Sasizonxusa ukuba bagezwe bathethelelwe izono zabo bangene emzini ongcwele. Khuluma babamkhulu. Namuhla yilona lo akanxusele uyise nonina kuNkulunkulu ukuba bakhunjulwe ekudingisweni, babuyiselwe e-Edeni elingumoya wakhe ethembeni elihle. Khuluma baba mkhulu. Khuluma umprofethi. Le nkulumo yomprofethi ijulile kakhulu. uShembe wafika eNatali ngo-1910, sezikhona izimishini eziningi, kodwa inkinga lezi zimishini zazithi ukuze umuntu akholwe akakhumule ibheshu nesidwaba futhi eze nomfazi oyedwa. Uma ukholwe imishini noma ubune namafazi abaningi, uzobalahla bonke laba bafazi abanye uze nomfazi oyedwa. Lokho kusho ukuthi uma usukholiwe balahla abanye abafazi bakho. Uthi-ke uShembe wathunywa nguNkulunkulu ukuzolungisa umonakalo owawenziwe ezimishini zithatha ongahlangene nokukholwa bese zithi yikhona okuwukukholwa. Ukukholwa kuJehova ukugcina umthetho wakhe kuphela, unganezeli futhi unganciphisi. Uma nje ungayazi leyo nto. Kwathi ukufika kaShembe lapha kwaZulu, amakhehla angasekho emhlabeni nakhona ajabula kakhulu. Ahlabelela athi kade sivalelwe, deda singene simkhonze uJehova, namhla vuliwe amasango. Uthi-ke uShembe inkolo kaJehova ingakafiki kwaZulu, imimoya yabantu yayingayizulile, kodwa ihlala esidunjini njengemimoya yezinyoka. Ukuze abantu bakwaZulu bengene ezulwini, bangena ngokufika kaShembe, ngoba engakafiki uShembe kwangakhulunywa lutho ngendaba yezulu. Kwathi umuntu uma efa uya phansi bese ehlala nesidumbu. Kodwa ekufikeni kwaShembe abantu wabafundisa ukuthi uJehova udunyiswa kanjani. Okwathi sebemdumisa bangena nabo emzini oyingcwele. Kwathi izulu selivulelwe okhokho bethu bezwakala behlabelela bethi deda nathi singene ezulwini, sasivalelwe ukungena ezulwini, kodwa uShembe wafika wasivulela amasango. Maningi-ke amahubo okukholwa kodwa anesigqi sakwaZulu uShembe owabafundisa wona njengaleli: Wozani maZulu, wozani, alalivaliwe. Awuselivuliwe. Awozani maZulu, wozani. Ezwakala-ke amakhehla akwaZulu ehlabelela ejabulela ukufika kamprofethi ukuthi nathi sesizongena ezulwini sihuba amahubo akithi akwaZulu, kodwa kungamahubo akhonza uJehova, njengaleli nje lithi bhekuzulu esinele uSimakade akuthi thuthu uyeza uJehova. Namanye amaningi eniwaziyo lawo maculwa aqhamuka noShembe umprofethi, wathi bantu bami hlabelelani la amaculo nisinele uJehova. NguShembe lapha kwaZulu owafika wafundisa amaNazaretha angamaZulu ukudumisa uJehova ngaphandle kokusuka kumasiko awo angaphambani nomthetho kaNkulunkulu. Wathi amaNazaretha angabe esawahuba amahubo ezimpi, kodwa ngesigqi samaZulu ahube amahubo adumisa uJehova. Angabe sawaphatha amahawu amakhulu ezimpi, kodwa athathe amahawu amancane okusinela uSimakade. Amen. Ngisho izaga senqatshelwa thina ukushaya izaga zokuthi ikhalaphi induku zempi, ikhalaphi, sizwa ngezwi, sizwa ngosi, ikhalaphi. Asikusho thina lokho ngoba isaga leso engayesi isaga sikaNkulunkulu, kodwa sonke isaga thina uShembe usifundise sona isaga esithinta uNkulunkulu. Yize umoya, yize umoya, yize umoya, yize umoya, yize umoya, yize umoya. UJehova uNkulunkulu uThixo wethu zichithile izitha zethu waziqeda nya. Do you follow that? Yabo. Isaga leso somuntu othembele uNkulunkulu. Amen. Yize umoya. Yize umoya. Yize umoya. Yize umoya. UJehova uNkulunkulu uThixo wethu zichithile izitha zethu waziqeda nya. Wathi amaNazaretha angabe esaziphatha izimboko zokugwaza abantu, kodwa izimboko bazinqinde, ngazo bathandazela abantu abagulayo basinde egameni likaJehova. Amen. Yahlabelela le nsizwa yasezulwini yathi, thina siyamthanda lona Sophelela khona kuJehova awu onaku onokusindisa awu thina siyophelela sophelela kuJehova awu onoku Awuke alikho lelinye igama awu esingasinda awuke alikho lelinye igama awuke esingasinda Kuphela igama likaJehova esingasinda Awuke. Asinazi Asinazi Awu esingavika Esingavika Awu thina asinazo Asinazo izihlangu Awu ke esingasinda Esingasinda Akupheli igama Igama likaJehova Esingasinda Akupheli igama Akupheli igama likaJehova Awu esingasinda Esingasinda Ngiyabona ukuthi umprofethi wabakhipha kanjani abantu bakwaZulu eyimpini. Wabakhipha ekuhlabeleleni ngokhalaphi induku zempi. Wathi hlabelelani ngoJehova ngoba manje seniyemzini kaJehova. Lezi imboko zenu zinqindeni nithandazele ngazo abantu baphile. Lamahawu amakhulu anciphiseni ngawo nisinele uJehova. Amen. Ngomthetho wobuNazaretha umuntu akagingi ihawu lomgidi. In fact nikasigidi siyasinda. Amen. Ziningi izinto eziphambene nomthetho wobuNazaretha esezenziwa ngamaNazaretha ngegunya lokuthi uShembe wathi abakhonze uJehova ngamasiko abo. Kodwa abangasakujobeleli ukuthi Lawo masiko angaphambani nomthetho kaJehova. Kuvesi 2 womthandazo weSabatha wathi uShembe isisekelo senkolo yamaNazaretha ngumthetho kaJehova owawuloba ngenceku yakhe uMose. Ngakho-ke abantu bangadideki. Silandela amasiko ethu angaphambani nomthetho kaJehova. Never forget that. Amen. UShembe amaNazaretha wawenqabela ukuphuza utshwala, ukubhema ugwayi, ukubhula nokuzihlanganisa nanoma ngayiphi indlela nezangoma. Wasenqabela ukuhlabela amadlozi, Wasenqabela ukugunda. UmNazaretha akagiyi ikakhulukazi ngehawu lomgidi. Okuseqinisweni noma iyiphi imvunulo yomgidi akuhlotshwa ngayo emicimbini yasemhlabeni. Kodwa manje amanye amaNazaretha asakwenza lokho. Le nto esibonakala kumavidiyo amaNazaretha evunule isibhinca esina kwakushaya ingoma. Enezibukeli zasemhlabeni ngumkhuba ohlambalaza uJehova. Njengoba kuhlale kuvezwa, uJehova wathuma uShembe emakhosini, ikakhulukazi kwiNgonyama. Kodwa wathi efika kwaZulu, iNdlunkulu yabe isiyikholwe kwizimishiwe. Kuhlabelelo 116 uShembe uthi. Uyabizwa Nkosi Solomoni mntakaDinizulu, nalu udumo lukaJehova lusekuphakameni. Abantu baseNdlunkulu ke base bethi uShembe wayebizelwe kubo. Kodwa uShembe uthi ibona ababizelwe kubo ekuphakameni. Ukuba bezodumisa uJehova, hhayi ukuthi uShembe uthunywe ukuthi uyohlala eNdlunkulu. Uthi wayethunywa ukuthi ingonyama iphenduke ize ekuphakameni izodumisa uJehova. Izokholelwa abantu bayo. Ngokufika kaShembe amakhosi amaningi aba ngamaNazaretha. Kodwa angazi noma bonke, kodwa angazi noma bonke baba ngamaNazaretha ngempela yini. Nokho ngiyawazi amakhosi anjengoNtemba Mthethwa. oMzonjani Ngcobo noSimakade Mchunu nabanye. Yilawo makhosi aba ngamaNazaretha ngempela. Yes. Yilawo makhosi aba ngamaNazaretha ngempela. Uma ungumNazaretha ukuthi uyinkosi noma uyingonyama akuyishi akushintshi lutho. Kodwa kufanele uphile impilo yobuNazaretha. Wesabe uNkulunkulu ngaphezu kwakho konke. Enkonzweni ukhohlwe ubukhosi bakho. Akufanele ukuthi kuthi kuse enkonzweni bese kuthiwa bayede, kuthiwa bayede. Yonke leyo nto ayenziwa enkonzweni, ngoba indaba yasenkonzweni kusho uNkulunkulu. Amen. Nenkosi kufanele izithobe ngaphansi kaNkulunkulu. Awukwazi ngoba uyinkosi utholakale uphuza, udla isidakamizwa, ungaligcini iSabatha, bese kuthiwa ungumNazaretha. Kanjani? UbumNazaretha ayikhona nje ukuvela uthi hhayi ngingumNazaretha, usowumNazaretha-ke. UbumNazaretha ukugcina umthetho kaNkulunkulu, ukuhamba ngendlela kaNkulunkulu. Noma ngabe uyinkosi, noma uyingonyama, noma uyisilwane esini, noma ngabe kunjani, manje ukholiwe, ugcina umthetho kaNkulunkulu, umNazaretha. Awukwazi ukuvela uthi nje hhayi mina inkolo yami umNazaretha, kodwa ungagcini lutho lobuNazaretha. UbuNazaretha isifungo sokukholwa esithathwa yinoma ngubani owesaba uNkulunkulu. Noma ngabe uyinkosi engakanani, kodwa awungaphezulu kwaNkulunkulu. Ngakho-ke awukwazi ukuba uthi ungumNazaretha bese ukhulekelwa endaweni kaNkulunkulu. Ayikho into enjengaleyo. Ngelinye ilanga ngangikhona, sasiselinda, sizovakaselwa ingonyama. Bafika abafundisi bathatha isihlalo sengonyama basifaka epulpit, nelokhuza kanye nelokhuza nelathi. Wafika ubaba inyanga izulu, ingonyama isihlaliswe eduze kwepulpit. Wakhipha i-10 rand wahlawula yena ubaba inyanga izulu phambi kwethu. Wathi senonile, nithathe ingonyama nayibeka epulpit. Ipulpit ihlala umfundisi kuphela. Ngenza ukuthi ngoba ngilapha bese kuthi ngoba umuntu mkhulu bese nimbeka ngapha epulpit. Akwenzeki lokho. Akwenzeki. Mina thina salokhuzwa samenywa kwi-Anglican Church nenkosi inyanga yezulu. Kunababonke bonke abafundisi base-Anglican Church. Ubaba inyanga yezulu wafika wabekwa lapha epulpit nabanye abafundisi, ingonyama yahlala lapha. Ko-Anglican Church kungakanani kuleli bandla, ngoba kuleli bandla ingilosi yathi ngisho inkosi akufanele ukuthi ihlale phambi kwabafundisi, ngoba inkosi isuke kade ingalindile, mhlawumbe iphuma kunkosikazi wayo ngeSabatha. Indaba kaNkulunkulu akwazi ukuthi uyilinganise ukukhulu komuntu ukusebenza endaweni kaNkulunkulu. Miningi-ke imikhuba esiyenzeka kuleli bandla lamaNazaretha esiphambene kakhulu kulokhu kukholwa kobuNazaretha esakulethelwa yinceku yeNkosi uMqali wendlela. Uyaqhubeka umprofethi uthi abasekuphakameni abasiwa amadlozi, abayizona ezithutha, bangabangcwele, ngokuba bahlezi nongcwele ekungcweleni kwakhe. Kanjalo abaphandle komuzi wenkosi enkulu yibo abangamadlozi, abafuna okwabaphilayo ngenxa yosizi abakulo ngenxa yokungabi nandawo. Akukho okunye esingabasiza ngakho nina zizukulwane zabo ngaphandle kokucela ukuba bahlanzwe, bathethelelwe, bangeniswe emzini oyingcwele. Amen. Amen. Thina siwona amadlozi, thina singaba ngcwele. Thina sithi masifa siyocela ukudla noma ukugqoka kubantu abasemhlabeni, ngoba ezulwini khona yonke into. Asikwenzi thina lokho, ngoba mase sisezulwini akukho nto ela emhlabeni engcono kunasezulwini. Kodwa abantu abangekho ezulwini mabelena bayagodola, bayalamba, bayiyo yonke into, bese befanele ukuthi bebondliwe yithi. Njengoba sesichazile, thina ekufeni kwethu akukho lutho esiludinga kosemhlabeni, ngoba singcwele, siphila impilo yobungcwele. Ekufeni kwethu siqonda ezulwini kuJehova iNkosi yethu, sondliwa ezulwini, sembathiswa ingubo yomphefumulo. Akukho lutho lwasemhlabeni esiludingayo. Imfundiso kaShembe nengilosi leyo. Ngakho-ke akukho nto esingayicela kumuntu osemhlabeni. Kodwa ekufeni bangayi lapho siya khona yibona abangamadlozi. Labo abangayi lapho siya khona. Bona-ke bengacela kwabaphilayo ngoba basosizini. Abanandawo. Bafuna ukusizwa ngabasemhlabeni. Kungumsebenzi wethu ukuthi ikakhulukazi izihlobo zethu sizicelele kuJehova ukuba zihlanzwe zithethelelwe izono zingene emzini oyingcwele. INkosi uSelethe Mzulu. Amen.